Record labels angidonsa kule line loyalty mina ngithengwa ngemali. You can google me uma ungangazi ngiyotheleka ngiyoshiya ngalazi. I'm an A-list angishe Malawi sebengiqashela ama bodyguard. Ngithi hloze lami yo nase sempamona ziphokile ngicela amandla baba wama ngivikele amasango baba wavuleke lo hloze lami yo nase sempamona ziphokile. Hayi asibangene siyaliyona. Ay, Kingi ngeni nkabi babamba amabonda babiza amathonga kwashimpepha yaphinde yakhonya yaphinde yahloma 303 isiphinde yakhokha ngivele ngibemfishano kwesiketi sikasisu zodwa eseyikhalile yathi Zulu sebelele futhi sicela u200 banyakazise bathi ukuvuka futhi bagcwele iquantum kade sipusha itaxi ayiduma ikushuthi hip hop istakile akekho udriver kulindwa inkabi kushuthi ithule nje hip hop ngapha ipiano liyakokoma uZulu sesiphongweni ngapha amaphara yakhokho sithule nje silale zizwa amaphara yakhonkotha tshela abantu sibavumile kanti jive iskomoda ngibhekane nenkabi ngidibane nempila thutha ngivikela mbuso apha isandla ngibona iqupha kabi siphongi yasiphula icala inkabi liyaqula ngiphathisa. Hayi bafethu umdubulile. Ngifesa sisebenzile lezinja lezi. Ngifesa umdubulile impela ngisebenza. Hayi bafethu sisalana. Sibale abantu aswile sibale. Wangishiya ngifika. Tshela bangani bakho ukuthi wangishiya ngilila. Tshela inhliziyo yakho ukuthi wangishiya ngifile. Tshela bangani mais que deu afeto se liza tsayikini ngeke bona abantu bazothatha soyidinga lezi zinto yebe zithatha silana nje ayentwanti relax ayafitha bona into esiqalile yaphela manje kodwa inkunzi sikwathi ngesiye uthini Hayi ngempela. afanele thela imali nilethela imali manje ngabona ukuthi ayinyarophana thina ngihlukanisela ngoba usile lo nyarophana ngicela ngishuba ngishayelana izompama ngahle lokho enixabana lapha kwami cha suyibamba inkunzi kodwa ngesijampisa esijoyela angijoyela Hayi bafethu. Sengihleli la futhi. apho phaka Bafethu bangiphucile la futhi abangalini sengiyahamba bangiphuca. Sishama mazi sishama mazi ubasebenza sikade Hayi asibangene siyaliyona. La futhi angibonanga yazi. Uhlanga. Vele ngiyabuphuca intwana yawe. Mama bathatha isedirani ma-OLED. Vele ma-OLED ufana ngaphezulu. Asamba sicela noze fika umfazi wendiyethe amawele man. ngena le Ay, nami Kingi ngeni nkabi shayipama pinda man pinda ipama ya sambini tutopaka Tena vele ubaoni kamera yako. sambini Tena vele ubaoni kamera yako. sambini ngishane lo futhi shane
useshonile sengolile ngixolele sengolile Shali, dami umngani wakho, sekuzomngani wakho lo. Yes, umngani wakho. Thanda ungathanda. Thanda ungathanda umngani wakho. Emeshawa lona. Umvikeli. Nawe lo emeshawa umvikeli. Bagama lakho. Uma ungamvikeli, zozo noThulu ogwava. Hayi simqhamu uyamista lo. Uyamista. Mina noThunzi uThulu ogwava muthi ngibuye ngishayile. Hayi, yesha. Lo umshana lo. Uthi ngiba isibhamu sami. Namhlanje wafana shay high stand uqala. Ayibafethu mase shop yesto kuqala. Khona umuze ngikwazi. Yimini umbhekile umuze. Sibheke ngala. Yazi yonke imizwa. Asibheke ngala. Shona imizi uqenzile. Shona le? Ya. Asimashe. Abanye. Nobabili.